abambalwa bebelindele ukuthi eNingizimu Afrika kuyoke kwenzeke ukuthi oke waba ngumengameli agwetshwe ukuyobhadla ejele. Babodwa babuka lokhu njengokusebenza ngendlela komthetho kuleli ngaphandle kokuchema, kanti abanye basihlaba lesinqumo. Inkantolo yomthetho sisekelo igwebe uZuma izinyanga ezishumi-15 ngokushaya indiva umyalelo wayo. Umndeni wakhe uthi kungamane kuchitheke igazi kunokuba ayobhadla ejele. Nobody is going to take Zuma to jail before I die. So it's unfortunate if ever that happens, I'm not going to be able to see him because I'll be dead by then. Uma amajaji lawa agweba umfowethu mayethu akekho ngaphezulu komthetho. Ubhoda usemathuneni nje waba ngaphezulu komthetho wathi akayi lapho ku-True Commission. Ngaphambi ukuthi babapha umfowethu bahamba bavusa ubhoda lapha emathuneni waba ngaphezulu komthetho. uDe Klerk ebiza ku-True Commission wathi akalibeki lapho. uDe Klerk usaphila nanamanje. Ababiza uDe Klerk uqala. Futhi ke nakekho umuntu ozongena la kaZuma. Ngaphambi kuzobe ngikhona ngumfowabo wakhe uKhanya la esangweni. Boqala babophe mina bathathe mina. Uphiko lwe-MKMVA yolokho linkanise ngaphandle komuzi kaZuma kusukela ngoNhlolanja luthi impi esezinkantolo inenhlese yezombusazwe okufaka phakathi nokubuyiselwa komhlaba wonke ezandleni zabantu. I-radical economic transformation indaba yokukhulunywa yomhlaba ama formations wonke ekhona mayilana nendaba ukuthi kulungisa indaba yeland issue kulelizwe ngoba phela njengamanje sesifike lana egcineni ukuthi khona sekufanele khulunywe indaba yeland ukuthi umhlaba ubuyele ebantwini. Kodwa manje izinto abazenza ku President Zuma zikhomba zona kona ukuthi bayafuna ukuyivimba lento bayibypasseke ingenzeki ukungahlali ukuthi xoxe ngayo. Yize kunjalo izolo indodakazi kaZuma ibhale ezinkundleni zokuxhumana ukuthi uzozinikela esiteshini samaphoyisa esiseduze naye einsukwini ezinhlanu njengokomyalelo wenkantolo.